Ngoba 128. Ish. Relax Antona ngisakhuluma na Babyface. Babyface. Hayi ngamana gane linwabo ngeke agane umlo omnyama kanje. Ngeke. Mina ukhumbule ethi ngingqondo. I'm different from you. Ngembuto loshisako. Ukuthi libhungane lemnyama kunami. What is your opinion? Hayi. Yabona mina. Mhlophe kunelibhungane. Ngqondo kunelibhungane. Yakuva mjidi ufuna kuphaza. Mara there's no way now you can pass about. Alimelanga mjidi. Tawuba 128. I'll 28. Ngiyeva mjidi. You see that boy? That boy parallel. That means you can twice. Ngapasa. Mani mjidi. Yabona parallel. The para. If you kuthatha lokuthatheka obvious. Ifuni. Yayifuna ibhelas. Obvious njaya, obvious. Hosh. Ngarawo sobona umntwana mama. Yes babe, Mina athendele ngomshangano. Yes, ngiyathasa nyana, bangithumile. Thatha ifoni ngithatha konke buyise. Ngakakubulala. Buyise mina. Ngingafika sinemanto ngumane noma yini. Fake iPhone noma ngangibhombombo noma ngayini faka. Tatana shem ngomshamne lokhu. Ho, yini? Ngosha 28. Hey. Ubona kenya? 96. Inja ledla kade. Ho. 62 umlapha embongo la. Ngiyathu manje. Hayi, 92 balishaya. Anginayo. Hey, angifuni ngifisa wenyoni. That is so 11. Uyini? Uyini? 4. Ha? Ngilivelo. Josi sana ukuthaka kuyelana. Yabona ngikule prayile. Ndibulala mina le. Akenze ngisikope kuphela umnyama ngenzako. Khala so. Hamba na scope ngobumnyama ngeke lokhu. For 17 years solo ngithi je. Hayi ngeke. Akulungile. Alexander. Relax. Kutimbe Mozambique. But I got you my brothers. Lokumnyama nje. Utsoka poqeke nje. Ngathi. Yini. Yona Black Rebel. Awubini. Ungastaphatha nomfana wami. Yona shisa makheke nakufaka